Ngiyakhuleka kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlazi angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Lokhulekayo umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Angibingelele nginamukele la kwi-channel yethu efundisa ngesintu impunga yesintu TV. Siyacela abantu ukuthi-ke basubscribe baphinde futhi bakwazi ukuthi baphawule enkulumeni zethu esizikhulumayo ukuze sikwazi ukuthi sibone ukuthi bayasizakala yini noma basizakala. Namuhla-ke ngifisa ukuthi-ke ngikhulume ngesihloko esibalulekile kakhulu nesithinta wonke umuntu okhona ophilayo phansi komthunzi welanga ekuwumuntu ompisholo. Ngikhuluma ngokuthemeleza. Kuyini ukuthemeleza? Ngaphambi kokuba sichaze ukuthi kuyini ukuthemeleza, ngiyafisa ukuthi ngidlule la ekuthenini. Ngemuva kokufika kondlebe zikhanya ilanga befika ezweni likaMthaniya begaseleka besuka emazweni abo okwamazwe asentshonalanga. Bafika thina siyisizwe sikaMthaniya sithemeleza. Masithemeleza sasixhumana nokhokho bethu, sixhumane namakhosi alele phansi kwethu lomhlaba bese wona asixhumanele noMvelinqangi, axhumane noQamatha ukuze sikwazi ukuthi izinto zethu zihambe phambili. Ukhumbule phela ukuthi isiko lethu nesintu sethu thina njengabantu abampisholo iyona nkolo yethu, kodwa ngifika kanye la konke lokho kwabalala ukubonila sebefika nabo inkolo zangakubo lalanga bazingathi kanti ukusinika zona kwabo inhloso yokuthi zethu zihambe kahle, kodwa kuyefana nokuthi babesicuphela isife sokuthi basibhubhise siphele nya njengoba sekwenzeka nje. Isizwe sikaMthaniya sibulalana sodwa, isizwe sikaMthaniya sigxekana sodwa. Yonke into ongayicabanga yenzeka kuthina bantu abampisholo. Ingoba vele imfundiso zabantu abamhlophe izona ezafike zasilahla. Kodwa ke la ngikhona ngila ngisekuthenini kuyini ukuthemeleza. Ngifuna ukukutshela ukuthi ukuthemeleza ngezikhathi zasendulo ikona okwakade kukhona imithandazo ingakabibikho. Imithandazo iyinto efike nenkolo zokuhamba. Kodwa ukuthemeleza yila usuke khona udlulisa inkulumo ngokuzithoba uyidlulisele ethongweni ngenhloso yokucela okuthile ngale kokuthi ushisa impepho. Kukhona umuntu othola ukuthi akahlali kubo, khona abanye abahlala phesheya kwezilwandle, kukhona abanye abahlala emafletini, abanye bahlala emqashweni njalo njalo. Bona inkinga abhekana nayo angazi ukuthi le nkinga lena uzoyixazulula kanjani. Uthola ukuthi omunye kudingeka ukuthi axhumane nethongo lakhe ukuze likwazi ukuthi limkhanyisele kuleyo nkinga asuke ebhekene nayo. Uthola ukuthi omunye kukude ekhaya, athi noma efika ekhaya umuntu wempepho akekho ekhaya. Noma-ke nje usuphakathi kwegceke, uphakathi komuzi wakini, uthola ukuthi manje uyafisa ukuxhumana nethongo kodwa umuntu ekuyena oshisa impepho akekho phakathi kwekhaya ngezizathu eziningi ezahlukene. Ukuthemeleza-ke kuyinto evuleleke kuwona wonke umuntu osuke khona phakathi kwegceke ukuthi akwenze, ukuthi axhumane nethongo elingakuyena, axhumane nethongo elimembede. Noma ngabe ukuphi uyakwazi ukuthi ukwenze ukuthemeleza. Uyakwazi ukuthi uthemeleze udlulise inkulumo emathongweni akini. Noma kuwukuthi ukhona kini emagcekeni akini uyakwazi ukuthi uthemeleze. Indawo zokuthemeleza uyathemeleza endlini yasenhla ekuyindlu la kushiswa khona impepho. Uphinde futhi uthemeleze egcekeni, uphinde futhi ukwazi ukuthi uthemeleze esibayeni, ikakhulu uma owesilisa noma uma uyintombazane esencane esuke isahlambulukile. Mangithi esuke isahlambulukile engakaze yembathe nomuntu wesilisa, uyakwazi ukuthi usondele eduze kwesibaya uguqe nakungeke uzungene khona bese uyadlulisa inkulumo yakho. Ukuthemeleza yila udlulisa khona inkulumo ngokuzithoba uyibhekise ethongweni, udlulisa isicelo, inkathazo esuke ikukhathazele ngaleso sikhathi ukuze ithongo lizokwazi ukuthi likuphendule. Kuthenyelezwa kanjani? Bonela fika mukini owesifazane noma owesilisa uzohlala lapha. Uma owesifazane ngale kwensika, abantu abaningi bazoyazi insika, uhlale lapho uzithobe. Uma owesilisa uzohlala lapha ngasohlangothini lamadoda lekuhlala khona abantu besilisa. Uma usuhleli lapho bese uyaqala manje uyedlulisa inkulumo yakho uthi nina bofuze ofulele omashiya amahle sengathi azoshumayela.
Ngikhuluma nani bokhokho, ngiyakhuleka kunina bokhokho, ngiyakhuleka nakunina bomkhulu, ngiyakhuleka nakokhokhokazi, ngiyakhuleka nakogogo, ukhuleke kubona bonke abantu. Bese uyayidlulisa inkulumo yakho uthi naku okungixakile mina ngomntwana wenu. Ngiyacela ukuthi ningiphe isixazululo salento engixakile. Hhayi angageqi amagula ngoba ngemuki. Engingakucela nje ukuthi uzitholele incwadi engizilobayo. Le sihloko engikhuluma ngaso ngisichaze kabanzi kwincwadi yethu esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ikhona nencwadi ethi Sithini isintu. Le ncwadi zikufundisa indlela yesintu, indlela yokwenza izinto ngokwesintu. Asibonge.